Asezavulwa amabhishi amaningi eThekwini ngemuva kwezinyanga evaliwe avulwa imeya umnumzana Mxolisi Khawunda ngemuva kwesikhalo ngokungcola kwamanzi ngenxa ingqalasizinda eyoniwa izikhukula nendle ebithe chithisaka. Amaqembu ezepolitiki abesethathele izinyathelo zomthetho uMasiapala ngalesimo. Umuzo obuphezulu uvulwa amabhishi. We will not expose people to sewer in the beaches. So we are sure that where we've said you can swim in this area, it's because we are clear that the results are giving us confidence. Kulindeleke ivakashi engaphezulu kwa-700,000 kulokhu. Siyidolobha sisebenza ukubambisana nazo zonke izinhlaka zikahulumeni ukuqinisekisa ukuphepha ezindaweni zethu zokuvakasha emgwaqweni, ezitolo kanjalo nasemphakathini yethu. Sibambisene nochwepheshe abazimele bakwa-Tailboard abalokhu behlola izinga lokuhlanzeka kwamanzi namabhishi edolobheni lethu. Ivakashi zithi ncinci kamjoli njengoba sekuvulwa amabhishi. Bekungasiphethe kahle ngoba besingakhona ukuzobhukuda ngeyinkinga kade zikhona. Solethi ingane ebhishi sizojabula zibhukude wonke umuntu kube mnandi, ifestive ibe mnandi. Ayishagalombili amabhisha asavaliwe, kepha uMasiapala uthi umsebenzi wokwalungisa uyaqhubeka. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.